Ezama phambili indaba namuhla iDA folosa ngomncwango kwesobundunankulu. Bahlakazwe ngezenjoloba bebebhekisha esikhaleni kanti sixolisile emphakathini wasondini iziboshwa. Lezi izindaba ze1 KZN TV usifundela uthulile Ntulisa abona mbukeli. Umholi Democratic Alliance uMmusi Maimane usemamezuzwe lakhe emncango njengabazofolosa ngaye khozomela isikhundla sokuba nguNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal eqenjini leDA uma sebekhakhasela ukhetho lukazwelonke lozobanjwa ngonyaka ozayo. Maimane uthi isifundazwe saKwaZulu-Natal salidinga ushintsho kwezombusazwe sithola iqembu elinombono wehlukile nozoshintsha izimpilo zabantu zibayise la kuzoba khona nempilo engcono kungabhekwa ibala nanokuthi ngwakuliphi iqembu. Maimane bekhuluma kanje ohlanga endaweni yaseNanda enyakatho neTheku. Kusukela ngenyanga eyedlule iqembu leDemocratic Alliance lihambela ke izifundazwe zonke zakuleli lihamba limemezela abantu abazofolosa ngawo esikhundleni sokuba uNdunankulu ngonyaka ozayo ngemuva kokhetho lukazwelonke uma leli qembu linqoba. Umholi weDemocratic Alliance uMmusi Maimane namuhla ubehambele isifundazwe saKwaZulu-Natal lapho eqale khona ngokuhambela enye izindawo ezihlonishwa kakhulu lesi sifundazwe yokugcina amagugu nokuyilapho ke umfanekiso khona ngamengameli oqala weANC nongumsunguli wayo uDokotela John Langalibalele Dube ukhona. uMaimane uthi ke bathola ukuhlakani kakhulu kubantu abafana noJohn Langalibalele Dube kanjalo noNelson Mandela ababe namaphupho amahle ngezwe laseNingizimu Afrika. uMaimane uthi kumele kuliwe nokucwaswana kwabantu ngokwebala kubhekwe nezindlela zokuthuthukisa izwe laseNingizimu Afrika. uMaimane uphinde wagxeka iqembu leANC ngokulahla izimfundiso kanye namaphupho kaNelson Mandela ngalelizwe. We are saying whilst we moved away from the path, we need to begin to find our way. We need to begin a journey where we say, let us build one South Africa for all. A South Africa where black people, white people, Indian people, colored people can stand together united to pursue those dreams of a prosperous South Africa for all. I want to say I am most grateful and privileged to say, siyayqala manje. Eka 2019 seyisukile isuka la iyaphambili. We will crisscross this entire province sibabonise ukuthi South Africa will never be the same again. Where the steps of freedom are here, we take that journey and say, while the party of Utata has departed away from his dream, we want to begin a journey towards freedom. And therefore, fellow South Africans, the premier candidate for the DA come 2019 here in KZN is none other than uZwakele Mncwango. Oqokwe njengozongenela isikhundla sokuba uNdunankulu walesi sifundazwe saKwaZulu-Natal uma iqembu leDemocratic Alliance lidla umhlanganiso wokhetho ngonyaka ozayo uZwakele Mncwango naye uncome amagalelo kaNelson Mandela wagxeka uhulumeni weqembu elibusayo ngokushaya indiva izidingo zabantu bakuleli. Uthi ke abantu bakulesi sifundazwe bayafa ubupha kodwa ke kunedlanzana labantu abaqhubeka usuku nosuku beceba ngezimali okumele ngabe zilekelela ekuthuthukisweni abantu bakulesi sifundazwe. Ngaba ngikho la if it wasn't for abantu abafana baMadiba who were driving this dream of change. But unfortunately, as they have said, this province, like any other province in this country, have taken a U-turn, actually a wrong turn, where our people are swimming under poverty, where corruption is a game of the day, where opportunities are now assigned for individuals and the majority is living under poverty. It's for that reason I believe I'm standing here as a premier candidate of KwaZulu-Natal with a dream for the future of this province, because this election in 2019 is about the future. It's about the future of this province. It requires all of us to unite, to stand together, and stand up and bring change in our country. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuNondumiso Mlondo ngibe ngiseThekwini. Ahlakazwe ngamaphoyisa amalungu omphakathi ngaphansi kwenhlangano eHolekane Movement abebebhekisha ke befuna ukuhambisa isikhalo zabo kumasipala uMhlathuze bekhala ke ngokumba eqolo kwezindleko zekhaya kanye nokunqanyula kagesi kwabahola impesheni. Ohola lenhlangano kuChiko Langa uthi angeke baphela amandla bazoqhubeka nokulwa kuze kube imeya yalalela umphakathi ngoba iwona wayivotela. Ukusho lokho ngenkathi ekhuluma nethimba lezindaba le1 KZN TV eMhlathuze eRichards Bay. Ahlakazwe amaphoyisa amalungu omphakathi abehlangene ngaphandle kwemvume. Lamalungu omphakathi angaphansi kwenhlangano yabahlali basesikhaleni iHolekane Movement abehloso ukuba nemasha hambisa isikhalo kumasipala waseMhlathuze.
Phakathi kwezinye izikhalo eziseqhulwini ukumbe eqolo kwama-rates, unqanyulo kwagesi namanzi kulabo abahola imali yesibonelelo sikahulumeni. Imashi ngomhla besenze application sa apply section 4 ukuthi kumele sibe ne-gathering namhlanje nje ngomhla ka-13 kumele ize imeya izo-receive memorandum. But besingana inkinga nomunye umuntu kumele izo-receive memorandum noma ngabe ubani ofisini likameya. So nje imeya yabhala ukuthi ngeke ize ibe khona namhlanje iyapostpone imashi yethu to mhla ka-27. Then ke sona umhlangano nje atingi nje nama-officials amasipala izolo namaphoyisa nawo nje wonke umuntu nje besinayo nje laphana. Umhlangano uthathile almost from 10 to 4 nje singayithola isolution egcineni umasipala wenqaba uthi imashi bekhona ke saze sahamba senkantolo sokhuluma ne-magistrate. I-magistrate naye sayichazela yibona iphutha athi ngoba phela i-gathering kumele ibe khona nje kumele sihlala nekomiti after ikomiti lapho uthola khona ukuthi iyadecline noma iyaphasa kumele lento uphume ikomitini unayo i-answer ukuthi imashi iyaqhubeka noma iqhubeka abakwazi bangaphathisa imashi kukomiti then the following day bazositshela ukuthi imashi ayiphasanga. Okhulumela lenhlangano uphinde waveza ukuthi angeke baphela amandla bazoqhubeka nokulwa baze bathole imvume kumasipala njengoba umasipala uMhlathuze ungazange ubatshele izathu sokuhlehlisa le mashi. Ayikho into izosiphazamisa thina nje lana sobeka phansi ithuluso sebenzisa onke ama means necessary peaceful until imayor is because mayor can run away from the people he lead. He's the democratic elected uvotele imayor. If abantu bathi bayamdinga umayor emphakathi wasesikhaweni abekho happy nje ngeservice delivery nawo konke kwenzeka lesikhaweni ama-rate maintenance yonke leyo nto ne-unemployment imayor kumele ifike ebantwini izobachazela ngoba ilapho ikhona ngenxa yabantu. If namhlanje abantu baye beyicela yena babalekele yabo kusho ukuthi there is some lack of leadership in the man. So imayor must come and account. Ophethe zokuxhumana ngaphansi komasipala uMhlathuze uMduduzi Nxalane uphawulile ngemashi yamalungu omphakathi kanye nezikhalo akhala ngazo. Ezikhona esisixoxiwe futhi nomhlonishwa umeya egameni lika masipala ikhalazo ezaziwayo futhi okuyizinto ezingalungiseki. Issue yama-rate iyakwazi ukuthi ichazeke emphakathini ukuthi asukapi ahlalephi. I-issue yokuvalelwa kwabantu ugesi nokuvalelwa kwabantu amanzi udaba futhi lolo okulula ukuthi lilungiseke ngenxa ukuthi akuvele kusuke nje kuvalelwe abantu ugesi namanzi kepha kufanele kubhekwe kuqala ukuthi inkinga ayikephi. Sineyinkinga zokuthi kunabantu abaxhuma amanzi ngokungemthetho, sinabantu abane sihlava nje sokuthi baxhume ugesi ngokungemthetho okuyizinto lezi engamukelekile. So uzothola ukuthi umusa uphenya kukhona igameko mhlambe njengalezo abantu abadala abahola impesheni kunohlelo lwabo libizwa nge-indigent police la bebhaliswa khona kwenziwe assessment kubonakala ukuthi labantu badala abanayo imali engenayo so bafake kuleyo policy banikeza ugesi wamahala namanzi amahala. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo esikhaleni. Iziboshwe ezinhlanu ezidonsa isigwebo ezingama-20 zibhadla ejele ngamacala ahlukahlukene sezixolisile emphakathini ezenze kuwo la macala. Lezi ziboshwe ezidonsa isigwebo zazo ejele iqala kabusha empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ngaphansi kohlelo oluqhutshwa ngumnyango wezokuhlunyeliswa kwezimilo lokuxolisa lapho zona khona. Iziboshwe ezixolisile emphakathini wasenhlongwane esigodini sasenqulwane ebukhosini bakwaMlaba Olundi. Izo leziboshwe ezinhlanu ezahlukumeza izivakashi zaseSwitzerland endaweni yasenhlongwane Olundi eminyakeni engama-20 eyedlule ngokuzama ukuzibulala nokuzinukubeza ngokocansi kanjalo nokuzijontshela. Lezi ziboshwa-ke zisixolisele ngokwazo ngesenzo sazo esingesihle ezasenza. Ngicela ukudlulisa emakhosini ala kwaMlaba ngokwafaka ehlazweni ukuxolisa emphakathini emndenini wakithi ey'nduneni bona bonke nje abantu basendaweni. Ngidlulisa uxolisa okukhulu ngokuthi nginifake ehlazweni. Ngabeka indawo yakithi yabeka njengendawo embi. Lokho esakwenza asonanga endaweni yakithi kuphela. Sone ezweni ngoba abantu bayoletha intuthuko ezweni hayi emphakathini. Ngizoxolisa kakhulu lapho. Kusho ukuthi emafutheni ami engiwenzile bengizokungane obubi nokunganaki. Ngizocela uma bakungenzeka ngithola ithuba lokuthi ngiphume kule ndawo kanye mhlawumbe ngixoleleke. Kuthi ngiphe ithuba lokuthi ngisondelane negenge eseyintsha negenge eseyincane ngoba kunezinto ezenzayo ezithola abantu abadala abazazi. Lolu hlelo lungaphansi komnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo lokudala ukuthula noxolo phakathi komphakathi nesisulu kanjalo neziboshwa ukuze kuzoba lula ukuthi nokuthi maziphuma ngaphandle noma zithola ushwele zikwazi ukuhlalisana nomphakathi. We are trying to rekindle the relationship between the offender and the victims and the entire community. So today
because the victims are not from South Africa, it was important for the offenders to make a public apology. So we came here so that they can say they are sorry to their community. Kanti beqhuma imkikizo ukukhombisa ngokusobala ukuthi bazemukela lezi ziboshwa njengezingane zabo emphakathini. Undunankulu wobukhosi bakwaMlabo Olundu ugcina mgcine ukuthi babemukela ngezandla ezimhlophe abantwana futhi bazimisela ukuthi babanikezele ngamabhizinisi amancane ukuze bezokwazi ukuziphilisa ngamakhono abawafundele ngaphakathi. Kanti koyilungu lomndeni umnikeni ebuthelezi uthi uyafisa ukuthi ngelinye ilanga isisulu sithole ithuba lokuthi ke zixolele futhi zivumela abantwana bazidlulisele uxolo ngokwabo. Ezindabeni ze1 KZN TV nginguBrighton Shandu Ulundi. Lo ngumxhumanisi wenhlangano engenza inzuzo yempilo onhle kuphumzile ukubheka uthi kuhle kuba abantu abasha balithatha ithuba elivezwe lenhlangano ukuze bezokwazi ukusithuthukisa ngokwempilo nangekusasa labo. Ukubheka ukusho lokho engxoxweni ekhethelekile nethimba lezindaba le1 KZN TV ngesikhathi lenhlangano isingathi uhlelo lwezinsuku ezintathu lokufundisa ke baphinde baqeqesha amantombazane. Lolu hlelo ke beliseMidmekar ngaphandle kwedolobha eMtubatuba enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal. Baphume ngomningi baba besifazana basakhula besuka ezindaweni ezahlukene ngaphansi kwesifunda eKing Cetshwayo bezoba ingxenye yohlelo lokubafundisa kanye nokubaqeqesha ngezindlela zokuziphatha bengamantombazane. Ongumxhumanisi ke kulenhlangano engenza inzuzo impilo enhle uthi intsha ingafunda lukhulu ngokuba ingxenye yalolu hlelo. Namhlanje ke into eyenzakalayo sisaqhubeka nakhona la ukuphinde sibalungisa khona kuyimilo indlela zokuyiphasa njengoba eqaleni edlule bekuyi personal growth manje ke sekuyi sexual reproductive health causes abazokwenziswa kuyona ngoba siyazi ukuthi ke kunenkinga kakhulu ekhona la ezweni nakhona la esifundazweni sethu sokuthi intsha esencane nayo isitholakala ukuthi iyasithola isandulela ngculazi. Ukuzama ke ukugwema into ekanjalo ukuthi bazoqhwasha indlela ekufanele bayiphathe ngayo ukuze bagweme izinto ekanjalo nezifo ezithathalanayo indlela ekufanele bayigweme ngazo going forward. Nokuthi ke uma sebefuna ke ukwenza amathuba omsebenzi nakhona umuntu akwazi ukuthi CV ibhalwa kanjani bazophinde bathole ke lolo sizo njengoba ngikhuluma njengawe njengamanje i-resource center ke isilungile ukwenzela laba bangakwazi ukusebenzisa i-computer bakwazi ukusizakala ukwenza ama-application abo ukufaka ke izicelo ke kuma university nalabo bafuna ukufaka imisebenzi abakwi-stream se-employability ukuze babheke le indawo lezi ezinama learnership going forward. Ukubheka ke kube senxusa nalabo abafisa ukuba yingxenye ukuthi nabo bazisondeze nalolu hlelo ngoba kuningi abangakuzuza kulo. Ezindabeni ze1 KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga ngibinga kuseMidmekar eMtubatuba. Ake sibheke engosini ezomnotho. Irandi u-14.90 kwidola semelika libe ngu-19.44 kupondo waseBrithani libe ngu-17.34 kwi-euro se-Europe. Ikoliti lana $1,205.10 ounce kuthi oil ongahluziwe ube $79.69 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Aseqalile ukuthengisa amathikithi omdlalo wamanqamu omqhudelano MTN 8 ozokuba phakathi kweqembu leSuperSport United neCape Town City ekupheleni kwalenyanga. Onke amabomba abathandi bebhola lezinyawo kuleli azokuba ebheka enkundleni yaseThekwini Moses Mabhida ngempela sonto yomhla zingama-29 kwephezulu kulomdlalo wamanqamu walomqhudelwano. Ngokesimemezelo ke senziwe ngabe Premier Soccer League PSL ngamafuphi lo mdlalo uzoqala ngokubumbana kwehora lesikhombisa kusihlwa kanti amathikithi abancane abiza u$15 kuthi alabadala abize u$40. Ake sibheke isimo sezulu esilindelekile osukwini lakusasa. Impangeni zokuthi iqoqwa ngamafa amazinga okushisa u14 ka26 eThekwini kaBanana u15 ka23 eMgungundlovu ngazibomvu u10 ka26 Olunde Mashona u13 ka27 eQaphela Mantendo u8 ka24 siphethe ngeFriday Philip u9 ka29 degrees. Izinkawu ke mbukele bese kuphathele zona sinethimba lezindaba ku1 KZN TV intombi yasemabheleni ifisela ubusuku obuhle.